Ivangeli ngokukaMathewu ngenye izindaba zokuqala ezisemthethweni ngoJesu waseNazaretha, ukuphila kwakhe, ukufa kanye nokuvuka kwakhe. Incwadi uqobo lwayo ayaziwa kodwa imithombo yesiko lokuqala ethembekile liyikhomba kuMathewu umthelisi, owayengomunye wabapostoli abayi-12 abakhethwa nguJesu uqobo, futhi uyavela kuyo incwadi. Eminyakeni engaba ama-30 kuya kwamane, abapostoli bafundisa, bafakaza ngabakubonile, badlulisa izifundiso zikaJesu ababezazi ngekhanda. uMathewu wabe eseziqoqa wazihlela ukwakha isithombe esiphelele esimangalisayo, wakha incwadi ukuqhakambisa kuyo izindikimba ezithile ngoJesu. Kule video sizobonisa ingxenye yokuqala yencwadi. Ngokukhethekile, uMathewu ufuna ukukhombisa ukuthi uJesu ungukuqhubeka nokugcwaliseka kanjani kwendaba yonke yeBhayibheli ngoNkulunkulu noIsrayeli. Ukuthi uJesu ungumesiya ohlwini lozalo likaDavide, ukuthi ungumfundisi omusha onegunya njengoMose, nokuthi akukhona lokho nje kuphela. uJesu uNkulunkulu unathi ngesiHebheru, Immanuel. uMathewu ihlelile lencwadi yaba nesingeniso kwase kuba nesiphetho. Lezi zehlakalo njengeframe ephakathi kwezingxenye ezinhlanu ezicacile, ingxenye nengxenye ivala ngesifundiso eside sikaJesu. Manje le design imiswe ngenhloso futhi iyamangalisa. Bheka nje ukuthi lokhu kusebenza kanjani. Izahluko kusuka kwesokuqala kuya kwesesithathu zisakhela isigaba ngokuhlanganisa indaba kaJesu ohlwini lemibhalo yeTestamente elidala. uMathewu uvula ngohlu lozalo likaJesu oluqhakambisa ukuthi uvela kanjani ohlwini lobuMesiya lwendodana kaDavide, futhi uyindodana ka-Abrahama, okungukuthi uJesu uza kuletha isibusiso sikaNkulunkulu ezizweni zonke. Emva kwalokho, sithola indaba edumile yokuzalwa kukaJesu nokuthi izehlakalo zonke zizigcwalisa kanjani iziprofetho zezithembiso zeTestamente elidala, ukuthi izizwe ziyakuza ukukhuleka kuMesiya, ukuthi uMesiya uzozalwa eBethlehema, kodwa ngaphezu kwalokho, ukukhulelwa kukaJesu ngoMoya oNgcwele negama lakhe u-Immanuel. Lo msebenzi undawonye usikhombisa ukuthi uJesu wayengeyena umuntu nje, uNkulunkulu unathi. uNkulunkulu waba ngumuntu. Manje usungazibona izindikimba zikaMathewu ezimbili ezingukhiye lapha esingenisweni. Uvela ohlwini lwenzalo kaDavide, ungu-Immanuel, kodwa futhi uMathewu ufuna ukusibonisa ukuthi uJesu unguMose omusha kanjani. NjengoMose, uJesu wavela eGibhithe, wadlula embhaphathisweni wamanzi, futhi waya ehlane izinsuku ezingama-40. Emva kwalokho uJesu waya entabeni ukuyokwethula isifundiso sakhe esisha. Kukho konke lokhu, uMathewu uveza ukuthi uJesu ngothenjisiwe omkhulu kunoMose, ozokhulula ama-Israyeli ebugqilini, abanike isifundiso esisha esinamandla, abasindise ezonweni zabo, alethe isivumelwano sobudlelwano esisha phakathi kukaNkulunkulu nabantu bakhe. Lokhu kuhambisana kukaMose noJesu kuyasivezela ukuthi kungani uMathewu ehlele iphakathi nendawo lencwadi ngendlela alihlele ngayo. Lezi ingxenye ezinhlanu ezibalulekile ziqhakambisa uJesu engumfundisi, kodwa uMathewu udale ukuhambisana. uJesu engumfundisi ehambisana nezincwadi ezinhlanu zikaMose. uJesu ungumfundisi wesivumelwano omusha onegunya ozogcwalisa uhlwa lwendaba yeThora. Manje engxenyeni yokuqala, isahluko sesine kuya kwesesikhombisa, uJesu uyavela umemezela ngokufika kombuso kaNkulunkulu. Lokhu kungikhiye. Umbuso umaqondana necebo likaNkulunkulu lokukhulula umhlaba wakhe wonke okuzokwenzeka ngenkosi uJesu. uJesu ufikile ukubhekana nobubi, ikakhulukazi ububi bukamoya kanye nombuso wonke wamadimoni engcindezi, izifo kanye nokufa. uJesu ufikile ukuzobuyisa umthetho kaNkulunkulu abuse phezu komhlaba wonke ngokwakha umndeni omusha wabantu abazolandela yena, balandele izifundiso zakhe futhi baphile phansi komthetho wakhe. Emva kokuba uJesu eqale ukuphulukisa abantu nokwakha umnyakazo, umphakathi, uthatha abalandeli bakhe uya nabo entabeni, wathula ngokokuqala isifundiso sakhe esibizwa ngokuthi intshumayelo yasentabeni. uJesu balandisa ngokuthi kubukeka kanjani ukulandela yena nokuphila embusweni kaNkulunkulu, nokuthi ngumbuso obheke phansi okungekho abakhethekile kuwo. Abampofu abangenalutho, abacebile abakholwayo, wonke umuntu umenyiwe wabizwa ukuba aguquke, aphenduke alandele uJesu, abe ingxenye yomndeni wakhe. uJesu uthi akazile ukuzochitha umthetho nabaprofeti noma iTestamente elidala, kodwa uze ukuzogcwalisa umthetho nabaprofeti ngokuphila kwakhe nangezifundiso zakhe.
Uzile ukuguqula izinhliziyo zabantu bakhe ukuba zithande uNkulunkulu ngeqiniso, zithande umakhelwane nesitha sabo imbala. Emva kokuphothula isifundo sakhe esikhulu ngombuso, ingxenye elandelayo ikhombisa uJesu enza umbuso ophatheke ekuphileni kwabantu kwansuku zonke. Lana uMathewu uhlele izindaba eziyisishagalolunye ngoJesu eletha amandla ombuso kaNkulunkulu ezimpilweni zabantu abalimele nabephukile. Kunamaqoqo amathathu ezindaba ezintathu, zonke zimayelana nabantu abagulayo noma abaphukile emzimbeni noma abasengozini. uJesu uyabaphulukisa abanye abasindise ngemisebenzi yomusa namandla. Kuthi phakathi kwalezi ingxenye ezintathu sithole izindaba ezimbili ezihambisanayo ngoJesu ebiza abantu ukuba bamlandele. uMathewu wakha iphuzu lana. Umuntu angezwa amandla omusa kaJesu kuphela ngokumlandela abe ngumfundi wakhe. Manje emva kokuba uMathewu ekhombisile amandla ombuso ngoJesu, uJesu siyawaqhubeza ngokuthumela abafundi bakhe abayi12 abazohamba benze lokhu abakwenza. Lokhu kusiholela kwesinye isifundiso esikhulu, isahluko se10. Lapha uJesu ufundisa abafundi bakhe ukuthi bangawumemezela kanjani umbuso nokuthi yini abangayilindela uma benza njalo. Abaningi kuma-Israyeli bayamamukela uJesu kanye nomnikelo wakhe wombuso, kodwa abaholi baka-Israyeli abamamukeli. Babezolahlekelwa okuningi uma ngabe babephenduka beba abafundi bakaJesu. uJesu uyazi ukuthi angeke bamamukele nokuthi bazohlupha abalandeli bakhe okwenzeka nangempela. Engxenyeni elandelayo, isahluko se11 kuya kwese13, uMathewu uqoqe iqoqo lezindaba ngokuthi abantu bananela kanjani kuJesu nasemyalezweni wakhe kuxubile kulomgodla. Ezinye izindaba zinhle. Abantu bayamthanda uJesu, bacabanga ukuthi unguMesiya. Abanye baphakathi nendawo, njengoJohane uMbhaphatisi, ngisho nabomndeni wakhe imbala, bakubeka ngembaba ukuthi uJesu akayikho lokhu ababekulindele. Bese kuba nabaholi baka-Israyeli, bona bamelene nakho konke. Kube nabaFarisi nabacwaningi beBhayibheli, bonke bayamphika uJesu. Bacabanga ukuthi ungumfundisi wamanga, udukisa abantu, amagama akhe okuziphakamisa yena uqobo anokuhlambalaza. Kodwa akummangalisi uJesu konke lokwehlukana kokunanela kwabantu. Eqinisweni ugxila kakhulu engxenyeni yesithathu yesifundiso, isahluko se13. Lapha uMathewu uqoqa iqeqeba lemfanekiso kaJesu maqondana nombuso sinjengomfanekiso womhlwanyeli owahlwanyela imbewu ezinhlotsheni ezine zomhlabathi, noma wenhlamvu yesinaphi, noma wamapharele, noma ingcebo efihlwe ensimini. Le mfanekiso injengohlaziyo lwezindaba oqeda ukuzifunda ezahlukweni se11 nese12. Abanye abantu bamamukela ngentshisekelo uJesu, abanye abamamukeli, kodwa umbuso kaNkulunkulu unamandla, angeke uyeke ukusabalala nakuba zikhona zonke lezi zithiyo. Le ingxenye yokuqala yevangeli ngokukaMathewu. Manje nazi ezinye izinto ezimbalwa okumele uziqaphele usaqhubeka nokufunda lezi zahluko. Khumbula, uMathewu uveza uJesu engoqhubekayo futhi engukugcwaliseka kwendaba yeTestament Elisha. Bheka-ke ukuthi uyeluka kanjani ecaphuna imibhalo yeTestament Elidala. Okunye ozokuthola ukuthi zimiswe emaphuzwini endaba ngobuchule, ukuchaza kabanzi ngoJesu nangobuyena. Imake zinike isikhathi ukubheka lezi zinkomba ebese uzifunda kwingqikithi yeTestament Elidala ngokujwayelekile, uzothola ukuxhumana okumangalisayo. Ekugcineni qaphela izinhlobo zabantu abamamukela uJesu bamlandela. Uzothola ukuthi abantu ababengabalekile, abangayilutho futhi abangakholwa. Laba abantu abaguqulwe ithemba labo noma ukukholwa kuJesu bamlandela, kodwa labo abakholwayo nabaphakeme bayanengwa nguye. Manje-ke kuzokwenzakalani kulokungezwani okuphakathi kukaJesu nabaholi bakwa-Israyeli? Ilokho ingxenye elandelayo encwadi ngokukaMathewu emaqondana nakho.